Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Igcine Iphele ngezinyembezi injabulo yabafundi abebeyobhukuda olwandle egcine ngokuphethe kuminza oyedwa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngosibonga konke wakandwande mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Kubikwa ukuthi bebengacelanga kubazali abafundi basemabhokweni emlalaze eshow abebezikhiphela olwandle lwasemthunzini ngomgqibelo kwagcina kuminza oyedwa ongakatholakala. Ukwazi kumet ube neminyaka engu14 efunda ugrade 9 kwa Iphele high kuthiwa uthathwe igagasi elinamandla olwandle. Emva kwalesigameko kusabalela amahighways ukuthi abafundi bebephume bethi bayombukaza uqeda ukubhala. Eqinisekisa isigameko unina womfundi uphilile Gumede uthe uthole ucingo emini ngomgqibelo ngesehlakala. Emva kwalokho uthe uyamfonela efuna ukumthuma esitoro wabe esethola ucingo lwakhe lubanjwa unogada umtshela ukuthi akasekho umenzile. Uthe ushiye phansi umsebenzi wabiza umndeni ukuthi makuphuthume kuyobhekwa olwandle. Uveze ukuthi bengabazali bebengazi lutho ngalolu hambo okuthiwa bahlangane nabangani bahlanganisa imali babe sebeqasha itekisi balibangisa olwandle. Uqhube wathi nalolu lwandle amenze kula kuvumelekile ukuthi kubhokudwe kulo kuze kubekwe nezimpawu ezixwayisa ngalokho. Uma bechaza abangani bakhe bathi uyena obehamba phambili kanti uvele wathathwa yigagasi elinamandla wangabe esabuya. Uthe nakuba engazi ukuthi yini ebeyobungaza abafundi kodwa bekungesikho ukuqeda ukubhala kwazise bebengakaqedi. Uqhube wathi uthola ukuthi bebehambe beyishagalombili kanti kubona bekhona abasesikoleni luGabisela High neSandlwana High. Wathi bebeneminyaka ephakathi kuka13 no14. Kusukela kwenzeke isigameko balokhu bevuka njalo ekseni beyolwandle ngethemba lokuthi uzotholakala umntana. Iphini lemeka kamasipala wasemlalazo umnomzana Mbongeleni ngema lethe okubaphatha kabi ukuthi ukucingwa komfundi kumisiwe ngenxa yobubi besimo sezulu. Ulwandle lunamagagasi aphezulu futhi ngcolile. Abathuzi bathe abathuzi bethe emlalazi basebenzisana nabezinye inhlangano bathe akuphephile ukuthi iqhubeke nokucingwa ngoba ulwandle noma isimo sezulu singesihle. Uthe bayakhathazeka ngokuqhubeka kwezinsuku umfundi engatholakala. Uqhube wathi bezwile kancane kukhulunywe ukuthi abafundi bebeyobunguza ukuqeda ukubhala kodwa ke abaqondi ngoba bekungakaqedwa ukubhala. Sikholwa ukuthi bavele bahlangana bayosijabulela olwandle. Sikhathaza ukuthi bebengacelanga imvume kubazali. Kuqhuba ube esecela abafundi ukuthi noma seqedwe ngempela ukubhala abafundi bengayingeni le eyokuyombukaza ukubhala ngoba zivama ukwanda izigameko zokufaka abafundi bethi bayobungaza ukuqeda ukubhala. Baphethuke lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa mina ukuzokuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.